Akasekho lula njalo, akaseyedwa, usenomntu wakhe. Umavunda umuntu wakhe. Bathi hazwako asuka into engimlinde ngayo ngasekugcineni kwasabo, ngimlinde ngasekugcineni kwalolu hambo. Ngiyacela-ke ukuthi kuzo zonke iy'ntombi ney'nsizwa ey'khona la ezihambisane nathi kulolu hambo oluhle kangaka zingabe zisayeka ukuba ingxenye yalo. Kuningi okunye okuyizimpendulo zobudlelwano nokuthandana esicabanga ukuthi ohambeni lwethu nokaNdaba siyokwazi ukuphendula. Njengoba ngishilo, okunye kwakho, okuningi kwakho sokwenza nobala kubona wonke umuntu. Ningabe-ke nina selokhu nimfaka umoya.